Ngizocela ukudlulisa amazwi inkosi ewabeka enhlizweni yami. Ningithethelele ukuthi abantu balesikhathi, abantu abafuna izinto ezirelevant kubo noma zingekho relevant kumoya kaNkulunkulu. Isikhathi lesi umhlaba ophakamise ngaso amakhanda. Ilona lo uyayibuza ukuthi kwenzekani emhlabeni. Kwenzeka izinto abanye abaningi abathi lokhu savela azikaze zenzeke. Kodwa ngithanda ukusho ukuthi izwi likaNkulunkulu njalo linempendulo. Izwi likaNkulunkulu njalo linempendulo. Ekseni nje ngibeka lamazwi athi unani wena oleleyo na. Ngalolu suku lwangolwesihlanu izwe likhumbula ukuthi uJesu wayebanjwa ngobusuku obudlulile. uJesu namhlanje uquliswa amacala, uyahlanjalazwa. uJesu namhlanje uyabethelwa. uJesu namhlanje. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi kwenzeka long ago, siyakhunjuzwa. Namhlanje izwi lithi unani wena oleleyo na. Kwakungesikhathi la uJona enze lento eyenziwe yithina emhlabeni ngalezi insuku, ukuthi simone uNkulunkulu, siphambane nentando yakhe, sifuna izinto ezifunwa yithina. Noma izwi lenkosi lisikhuza ukuthi akakazi uNkulunkulu athokoze ngento enje, ukulobile wakushicilela ukuthi sihambe ngalendlela, singahambi ngalendlela, kodwa siweqile umthetho. Izwi lakhe salishaya indiva, sathi ngokusho asiyukuzwa futhi asiyulalela, ngoba isikhathi esiphila kuso wonke umuntu ufuna into ayifunayo. Kwenzeka-ke kuJona, uNkulunkulu eze kahle kuye, engathumanga ngisho ingelosi, ezizele ngqo. Wathi ngifuna uye eNinive uyoxwayisa abantu bakhona, ngoba ngizothumela ukubhubha okwesabekayo. Kuzobhubha yonke into eseNinive, ngoba abantu baseNinive bonile kimi. Iziphambeko zabo seyifinyelele ebusweni bami. uJona wayizwa kahle lento, ukuthi uNkulunkulu uthi akaye eNinive. Kodwa uJona wahlala phansi noqobo lwakhe, wathi ngizosuka manje ngithatha imali yami, ngoba izinto eziningi esimcasula ngazo uNkulunkulu simcasula ngoba sinemali. Ngizothatha imali yami ngiyokhokhela umkhumbi obheke eTarashish, kodwa yena kuthiwe akaye eNinive. Kwasho ukuthi imali iyamvumela. Bantwana bakaNkulunkulu emhlabeni, imali iyavuma ukona okuningi kufike ngoba abantu banemali. Imali iyavuma ukuthi ngithenge engikuthandayo, ngidle engikuthandayo, ngiphuze engikuthandayo, ngenze izinto engiyithandayo. noJona wakhetha ngoba waye afforda. Kusho abantu balesi sikhathi bathi ngeke ngikwenze ukuthi ngoba ngiya afforda. Wenze njalo uJona ngoba ewumuntu o-affordayo ngolimi lwabelungu. Wathatha imali anayo
wayogibela umkhumbi obheke endleleni ephambene nalapho uNkulunkulu wayemthume khona. Ngicela silalele bazalwane ukuthi njalo masenza izinto eziphambene nomyalo kaNkulunkulu yini eyenzekayo. Uma uNkulunkulu ecasuka izenzo, ngicela ukusho ukuthi imali yethu ayisisizi, izindlu zethu ezinhle azisisizi, imoto zethu zakanokusho azisisizi, iminikelo eyinqwaba ayisisizi. Uma sithatha indlela ephambene noNkulunkulu, sihlupheka nazo lezi zinto zikhona ngoba siphambene noNkulunkulu. Kukhona amazwi engiwafunde lapha encwadini yamaLevi, uLeviticus ngithi uchapter 23. La izwi lenkosi lithi uma nihamba niphambene nami, mhlambe kuhle siwafunde la mazwi asencwadini kaLevi, ngithi chapter 26. La inkosi iqinisa khona ukuthi uma nihamba niphambene nami, nami ngizohamba ngiphambene nani. Uma nina nihamba niphambene nami, nami ngiyohamba ngiphambene nani. La mazwi akule ncwadi yamaLevi la kukhulunywa khona ngokuxwayisa ngokukhonza izithixo. Kubuye kuthi isihlokwane esilandelayo lithi izethembiso kwabagcina umthetho. Uma ugcina amazwi kaNkulunkulu uhamba ngeziyalo zakhe. Kusukela kuverse number 3 uthi uma nihamba ngezimiso zami, nigcine imiyalo yami niyenze, kungabi ukuyizwa nje kuphela. Usho njalo uJakobe wathi babusisiwe abantu abalizwa izwi likaNkulunkulu balenze. Uthi-ke nala encwadini yamaLevi, uma nihamba ngezimiso zami, nigcine imiyalo yami niyenze, ngiyakuninika imvula ngesikhathi sayo, izwe lithela ukudla kwalo, imithi yasendle ithele izithelo zayo. Ukubhula kwenu kuya kufinyelela ekuvunweni kwezivini, ukuvuna kwezivini kuya kufinyelela esikhathini sokulima. Niyakudla isinkwa senu nisuthe. Makukhulunywa ngokubhula la kukhulunywa ngokubhula isivuno, nibhula obhontshisi, nibhuna izindlubu, nibhula konke okubhulwayo. Kuthiwa siyokudla kuze kufike isikhathi sokutshala okusha. Kuthi ngesikhathi kusatshaliwe okusha sibe sisaqede lokudala. Leli izwi likhuluma ngaleyo ndaba nje, lithi abantu bayokudla basuthe, kodwa ukhiye ukuthi sizwile imiyalo yakhe sayigcina sayenza. Uthi-ke nisuthe nihlale ezweni lakini nilondekile. We-underline lo ndawo, nihlale nilondekile. Uverse number 6 uthi ngiyakunika ukuthula ezweni, nihlale phansi ningesatshiswa muntu. Ngiyakuqothula izilwane ezimbi ezweni nenkemba ayudabula ezweni lakini. Ngiselapho kuverse number 6. Ngicela bazalwane simkhumbule amaHubo 91. La izwi lenkosi lisinika izethembiso neyivikele imangalisayo nangesikhathi esifana nalesi. La umhlaba wehlelwe ubhubhane, kodwa izwi likaNkulunkulu esimi ngalo lisinike nakuleso sahluko isethembiso. Nalapho kuqale kuthiwe mawufunda lamaHubo
wena owakhile kusithekeni koPhezukonke nohleze emthunzini kaSomandla uthi kuJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami nomkhululi wami engimethembayo. Kuya ngokuthi uhlezi kuphi kusenhlizweni kaNkulunkulu kuverse number 6 ukuthi sihlale kulomhlaba silondekile. Kodwa kusaqhutshekwa naye uverse number 3 othi uma nilalela imiyalo yami niyigcina. Nazi zethembiso ezinhle. Kuverse number 7 uthi niyakuxosha izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Siyazi thina amaKristu ukuthi makukhulunywa ngenkemba kukhulunywa ngezwi likaNkulunkulu ukuthi izitha zethu siyozixosha ngenkemba. Uma sihlaselwa ubhubhane siluxosha ngenkemba. Noma isiphi isitha esihlaselayo ngisho sigula emzimbeni sihosha inkemba yezwi likaNkulunkulu sibiza igama likaJesu elinikwa amandla ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Noma sihlangana naziphi izimo eziyizitha zempilo sinegama esilinikezweyo, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi-ke la niyakuzixosha izitha phambi kwenu niyixoshe ngenkemba. Uverse number 8 uthi abayisihlanu kini bayakuxosha abayikhulu, nabayikhulu futhi bayakuxosha izinkulungwane eziyishumi. Izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Yinye into ezowisa ubhubhane ukuthi kusukuma uNkulunkulu ezulwini akhiphe inkemba ngomlomo wakhe, akhuza ingelosi yolaka athi buyisele emuva isitsha sekwanele. Verse number 9 ngiyakuninaka nginenze ukuba nizale nande, ngimisi isivumelwano sami nawe. Niyakudla unyasa omdala nikhipha unyasa ngenxa yobusha. Yazi ukuthi lamazwi abantu balesikhathi abasawa understand ukuthi yini unyasa. Unyasa isivuno sangonyaka odlule. Ombila bangonyaka odlule, amathanga angonyaka odlule, ubhontshisi wangonyaka odlule, indlubu zangonyaka odlule, amakinathi angonyaka odlule. Uthi nina enenza izwi lami, nina enigcina imiyalo yami, niyodlunyasa nimkhiphe ngobusha. Ukhiye ukulalela imiyalo sigcine. Ngiyakuninika nengeze kuba nizale. Uverse number 9 ngimisi isivumelwano sami nani. Ngiyamthanda uverse number 10 bazalwane othi niyakudla unyasa omdala nikhipha unyasa ngenxa yobusha. Seniyobe seniphushele emuva ivuno zangonyaka odlule senithi sithanda okufresh. Basho njalo abolimi lwaphesheya bathi makunyasa omusha kufresh, siyodla okufresh kusekhona okudala. Verse number 10 nimkhiphe ngenxa yobusha. 11 ngiyakubeka itabernacle lami phakathi kwenu, umphefumulo wami awuyikunengwa yini. Uma abantu itabernacle likaNkulunkulu lise inhlizweni zabo bahamba bemkhonza ephakathi kwabo, ethi bheka itabernacle likaNkulunkulu likubantu, itabernacle likaNkulunkulu eliba kubantu elenza umuntu ahamba uNkulunkulu enganengwa nguye. Kodwa uma itabernacle lingekho umuntu uhamba ngeindlela zokubona kwenhliziyo yakhe.
bebamnandi laba bakholwayo mayizwi libanqanda athi nami ngiyeke nami ngikholwa ngendlela yami. Ngikholwa ngendlela yami. Musuku ngijaja. Kodwa ngiyaqinisa ukuthi uma ithebanakhele likaNkulunkulu liphakathi komuntu, uNkulunkulu akanengwa yiloyo muntu. Uthi angiyunengwa yini ngoba ithebanakhele lami liphakathi kwenu. Uthi umphefumulo wami, uNkulunkulu nomphefumulo naye bazalwane. Uthi awuyunengwa yini. Nkosi malidunyiswe igama lakhe elingcwele. Uverse number 12 uthi ngiyakuhamba ngiphakathi kwenu, ngibe nguNkulunkulu wenu, nina nibe ngabantu bami. NginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe ukuba ningabi izigqila zabo. Ngaphulile izikeyi zejoka lenu, ngenza ukuba nihambe niluleme. Ukufa kwenkosi yethu Jesu Kristu kwaphula amajoka obugqila besono empilweni yomuntu. Kusenhlizweni nasemvelweni kaNkulunkulu kuba abantu bahambe beluleme. Beluleme ndlaleni, beluleme eziqalekisweni, beluleme ezonweni, beluleme enzondweni, beluleme emagqubini, beluleme kuzo zonke izibopho ezigqilaza abantu, izibopho zobumnyama, beluleme ebuqambeni amanga, beluleme ekuhlebaneni, ekugxekaneni, ekukhulumeni izinto eziyize. Uma ithebanakhele likaNkulunkulu likubantu, abantu ukuthi uthanda bahambe beluleme. Seniyabona-ke bazalwane ukuthi uma sikuKristu nazi izethembiso zethu. Nazi ezinye izethembiso engicela ukuya kuzo. Uverse number 14 la kuthiwa khona kuyasongelwa kwabeqayo umthetho, kuyasongelwa kwabeqayo umthetho. Khuluma kahle kulezi insuku kunomthetho uhulumeni awushayile, uthi hlala endlini, uthi geza izandla, uthi khwehlela ubamba umlomo, thimula uyithibe, hlala endlini musutholakala emgwaqeni. Manje-ke siyayilalela lezi zinto. Ngikhuluma la ngoba nangu uverse 14 uthi abantu abeweqayo umthetho bayasongelwa. Abasongelwa umnyango wamaphoyisa kule insuku, kodwa noNkulunkulu uyabasongela abantu abaweqayo umthetho wakhe. Verse number 14 kepha uma ningalaleli, ningayenzi yonke lemiyalo, uma nilahla izimiso zami, uma umphefumulo wenu unengwa izahlulelo zami, ukuze ningayenzi yonke imiyalo yami, kepha niphule isivumelwano sami, nami ngiyakwenza lokhu kini, ngiyakwenehlisela ingebhe. Yezwa bazalwane, umuntu ongayilaleli imiyalo kaNkulunkulu, umuntu oshayize ukuchitheka kwegazi likaJesu, iNkosi ithi nami ngizokwenza njalo kuwe. Uma ushaya igazi likaJesu lifanisa negazi lenkukhu, negazi lembuzi, negazi lemvu nje, isihlabhu nje, ulifanisa negazi lenkomo, ungalishaya indiva. Kodwa lachitheka kabuhlungu kangaka. Nangale Friday sikhunjuzwa ngalokho ukuthi khona umuntu owalinyazelwa thina, owahlukunyezelwa thina, owashayelwa thina. Uma singayigcini lemiyalo yakhe ukuthi size kuye, uma sisindwa noma sikhathele yena siphumuze, uthi nami ngizokwenza njalo kini. Nkosi yami, uthi ngizonishaya nginehlisela ingebhe, nizohlala niqhaqhazela, nethukile, nesaba. Nginehlisela isifuba,
nizogcinana impela kuphela umoya ngoba anigcini imiyalo yami. Nginehlisele nomkhuhlane oyakuqeda amehlo adangalisa umphefumulo. Niyakuhlwanyela ngeze imbewu yenu ngokuba izitha zenu ziyakuyidla. Niyohlwanyela ngeze. Seninengebhe, seninomkhuhlane, sekuvaleke ifuba. Ngoba uNkulunkulu uthi uma singayenzi intando yakhe uzosehlisela lezi zinto. Sekunjalo uthi ke alethe umkhuhlane ozodangalisa amehlo. Uthi uyabona ubukeka lufifi, umkhuhlane uvuthe emehlweni ngoba awulalelanga imithetho nomyalo kaNkulunkulu. Munye umyalo uthi nje thanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo onke amandla akho, ngayo yonke ingqondo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho. Ekugcineni bese uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Akekho umuntu ongathi angingeni la ngoba uma nje makhaleni akho unomoya ophuma ungena, that means ukuthi there is God, there is a man above. Khona uNkulunkulu obusa izulu nomhlaba, owadala izulu nomhlaba nemikhawulo yalo. Uyena obefanele ukuthotshelwa. Amakhosi omhlaba, ababusi abambusela lo mhlaba sebenze konke, kodwa ekugcineni bathi masibuyele kuNkulunkulu wethu. Ngoba mayizwe lishaywa ngalezi zinto, lishaywa ngoba leqa umyalo, lishaywa ngoba abantu bengamnaki uNkulunkulu, bengayinaki imiyalo yakhe, baze bashaye indiva igazi likaJesu elachitheka lingenacala. Asiqhubekeni bazalwane ngoba nale mshini iyaqopha, yenziwa abantu buyiphelelwe izinto zayo. Verse number 17 uthi ngiyakubeka ubuso bami bumelane nabo, nibulawe phambi kwezitha zenu abanizondayo bayakubusa phezu kwenu, nibaleke ningaxoshwa muntu. Bazalwane, ukungagcini imiyalo kaNkulunkulu sesithunyelwa ingebhe netwetwe. Siyobaleka uma sibalekelana noJesu, singavumi ukuthi itheba nakhele lakhe lihlale phakathi kwethu. Siba abantu abathanda umphefumulo wakhe. Uthi masiflathelisa ubuso bakhe kanje, naye uzobhekisa ubuso bakhe bumelane nathi. Ubani ongamelana nobuso bukaNkulunkulu na? Uthi ke ngenze ngokuba izwe lakini aliyuthela ukudla kwalo, nemithi yezwe ayiyukuthela izithelo zayo. Isithelo sakho, isihlahla sakho sika-avocado ebenidla nize nidayise, uma uNkulunkulu ethulula ulaka siyokuma sinamahlamvu aluhlaza, kodwa sikusikhipha isithelo. Isihlahla sakho samapetshisi ebenidla kuso unyaka nonyaka, uma uNkulunkulu ededela ulaka siyoma, kodwa niwukhipha isithelo. Uthi uyokwenza izwe lethu lifane nensimbi, umhlabathi ngeke uveze lutho, uyotshala imbewu yakho ungavuni lutho ngoba kuyisikhathi solaka lukaNkulunkulu. Ngicela sifunde verse 21. Uma nihamba niphambene nami, ningangilaleli, ngiyakubuya nginehlisele izinhlupheko ziphindwe kasikhombisa njengezono zenu. Inhlupheko bazalwane, uma singakathathi igxathu lokuphendukela kuNkulunkulu, kusathiwe yokuqala le kusezezinye ezisikhombisa. Uma ningalaleli
izwi likaNkulunkulu uthi ngizonehlisela lezi inhlupheko. Wozifundela uverse 21 kuchapter 26 encwadini yamaLevi. U22 uthi ngiyothuma phakathi kwenu izilo zasendle eziya kunaphuca abantwana benu zibabulale, izibulale inkomo zenu, zinciphise izindlela zenu, nize nibe yihlane. Verse number 23. Kepha uma ningaxwayiswa yimi ngalezo zinto, kodwa nihamba niphambene nami, nami ngiyakuhamba ngiphambene nani, nginishaye, yebo kasikhombisa, ngezono zenu. Njengabazali sinabantwana. Akuve kukubi enhlizweni yomzali ufuna ukujezisa ingane ngesono sayo uyishaye, kodwa ingane ingakhali, ikhombisa nje ukuthi uyoshaya inyama kusala inyama. Ungayishaya leyo ngane uzoyibulale, icala layo ukuthi ayikhali ingane. Ngakho-ke nathi uma sishawa ngezono zethu singakhali, silinde